I-universe izikhohliwe, ayizazi ukuthi ubani, iyadreama. Uyabona lo muntu omthandazayo noma lokho okuthandazayo okubiza ngokuthi kuNkulunkulu wena, akuyazi yonke lento le, akuyazi yonke lento le. Khona into ekuyilandelayo, kulandela i-energetic blueprint and laws of the universe. Isebenza ngalonto, ayazi lutho, ilele. And wena ulana ukuzoyisiza ukuthi ivuke, kodwa wena uyathandaza, uthandaza ipi uthandaza kwini, ekuphi? Ngoba lento isebenza ngemithetho. Lento ithi baningi abantu abathunyiwe abazovusa abantu la. Makuvuka abantu kuvuka i-universe. Lento ithi focusa kuwena, ngoba ufocusa kuwena ila khona okwazi khona ukuthi uvuke. Mawuvuka ila ukwazi khona ukuthi uvuse i-universe. Ngoba mawuvuka wena ukwazi ukubayeka abanye abantu belale masuvukile wena, akwenzeki. It never happen. So ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona, futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli. Uyabona ukuthi ukholwa kakhulu noma uthandaza kakhulu noma wenzani, makuthuke kuqondana nje wa implement umthetho othile, kuyoqondana. Kodwa yonke into la kwi-universe isebenza ngomthetho. Njengoba ngikutshela ukuthi i-universe ilele, i-universe izovuka wena uyi-universe helper. Kodwa uyi-universe helper hayi ngamandla akho, ngamandla ayo futhi the very same universe that is the infinite intelligence. It doesn't know itself it's existing like you do. It doesn't know itself that way. The universe, that thing that you say God, ayinayo personality. Isebenza ngalendlela esebenza ngayo. We do not know anything about it. It doesn't even know itself. But we are the helpers of it, because you are the conscious being. You are the conscious being. Yini ke kumele ukuthi yenzeke? Wena kudingeka ukuthi udive within. Dinga ukuthi udive within. Yabona manje shut down yonke lento engaphandle. That is why nginandaba nanokuthi wena uyifuna kangakanani lento oyifunayo. Ufuna kangakanani umuzi, ufuna kangakanani abantwana, ufuna kangakanani imoto, ufuna kangakanani umsebenzi, ufuna zonke lezi zinto zokuphila la kwa physical ayinandaba nazo. Ngobani? Yona lento esikhuluma ngayo, this is energy.